Mhlaka lo namhlanje yazi hayi mhlaka 7 ngoba ngazi ngizame kanjani ubala ngizwe nje kalungi indaba yona yabona nje izizwe mseyilungu vele kuthiwa mase kuzosa kuba mnyama kakhulu konje maseve yami anqabile nawo nje bese kusele kancane ukuthi ngiridile anqabile nakho ngiqeda isitambu ungazathi umsunanina uyayivisa yabona nakho sesona isitambu sami umsunanina kancane nje umsunanina emezisumeni vele ithi uyayivisa umsunanina so nje nendoda icikekile yazi icike kanjani ayicike kanjani ngendaba lo mhla 7 July kubi sagcine ngawo kumhla ka5 manje sagcine ngawo umhla ka5 etoilet ayikayo etoilet sagcine isitambu sayo izokuyibona ukuthi izokuyibona nakho okunye futhi into futhi ezongikhahlela amadatha azongikhahlela ke futhi kule game azongifaka ibhadi kule game amadatha inkinga lena sekude ukuyikhipha le video engisha manje ayibaphile abantu ngizokuyibona into ethatha ihlanganisa nani kodwa vele ke phela ngashona mhlawumbe ingenile kodwa sengiyazi njengoba ngiridima kusasa ukuthi ngitango ngolesithathu oluzayo noma olesine wabona ngoba ithatha 5 days lezi lesihlanu kusasa nalo holiday angumgqibelo mhla ka9 angithi lo Women's Day Heritage bani nonje lo no Heritage September the holiday elimhla ka9 August so nje kubi lento isalindile ayazi into yaninde lona yayo ngathi redeem ngabe siyenzela lo ke airtime ngifuna ngiredeem lokho bese ngihlanganisela airtime ngiyamethamba vele ngifaka ngo100 redeem lokho bese ke ngigijimisela ama airtime kodwa ikhona ke nenye bandla nenye phela ufuna ngifake ebank kodwa ke angazi ukuthi bazoyifaka nini khona ngifuna ngifake ebank right imali kushoda amalona ama payment options yabona so ke nje izobona ithatha nihlanganisa nani manje le ndoda ababekezeleke nokuthi show amadatha kulezi nsuku baphila abantu phile sebaphila ngicela futhi njengoba izothenga le nto zayo mhlawumbe hayi kodwa mhlawumbe izobe isinawo next week izobe yothenga le nto zayo izoshow ama-video uzo-upload emva kwesikhathi abaphila abantu izobonani mhla ka7 namhlanje 7 August so ke sibone u-August le ndoda iyophila kangaki endlini encane okay baphila abantu baphila bephila yabona indoda enhle kakhulu indoda enhle kakhulu okay alright baphila sebephila kodwa bandla wayibona safuna ukuthi liphole kahle ihlalele limnyama-ke ihlalele limnyama bandla itiye umhla ka-8 ke namhlanje Friday u-8 lontunja 8 August ayisoke siboneke ukuthi le ndoda ngophela August kangaka bona ke ikhwele litiye manje limnyama futhi ke le tiye limnyama nje hayi lana ilona ke tiye ke ukuthi abanye abantu ingane bona bazilutha hayi bazokhula kodwa yabona leli tiye limnyama ilona tiye elinempilo ke ilona tiye elinempilo ene nomqondo ungasabalala futhi lana yabona nje ngaphuma nenkungu esekhanda yabona kuleli tiye ilona tiye elinempilo ya uzokhula umfana mengakazi ufunda uzofe mfana omncane okay yabona ke le ndoda ke sanceka ngalo bandla leli tiye wona kumhla ka8 namhlanje 8 August hayi soke sibona August yophela ngaka sagcine ngawo umhla ka5 ayikayi bandla endlini encane sesiphelekele isitambu sayo le ndoda isilontunjile futhi abandla iyenzileke le voucher yayo futhi namhlanje soke sibona ngicathi ibheke ngalo ke isonto elizayo mhlawumbe olesibili lesithathu kanje uyabona soke siboneke ngoba kusasa vele holiday soke siboneke ukuthi le ndoda ke izokuvele ngelokuthi izoshawa amadatha njengoba ishilo amadatha bandla azoyiphelela amadatha hayi kodwa izowenza amaqhinga phela nje njengoba nje le voucher manje siyenzele ethamike yabona lelo nezoyilona ethamike lezo sizoyenza kodwa ke phela mawusalindile vele nawo ayanqaba malo kodwa vele lo phela uzayo sengiyifakile ethamisile ya hayi baphila abantu hayi sobonana ihlalelo nento lemnyama nayi isikhaftini sayo siclean bandla sifesile silindile ukuthi silayishwe
yabona si-clean bandla. Okay, hayi baphila abantu, baphile sebephila. Right, kusewona 8 Agasti 2025. Kusasa iholide mhla ka-9 Saturday 9 Agasti, Women's Day. Soke sibone. Okay, baphila abantu, baphile sebephila. Nayi le ndoda sesibona yakhe-ke isalindile bandla, isalindile le voucher yayo engiyayiprocessa next week. Salindile bandla, soke sibone iphuma nini, cathi mhlampe kusasa salindile. Okay, hayi baphila abantu, mhla ka-11 Agasti 2025, umsombuluko Monday 11 Agasti 2025 isalindile le ndoda. Soke sibone ukuthi izophuma nini. Le ndoda-ke siyeka bani, siyeka thathu kule nyanga yile mhla ka-10 izolo ya yile izolo futhi ethoyilethi. Soke sibone phela inyanga ekangaki, sibone yakhe-ke le ndoda. Hayi baphila abantu, baphile sebephila. Sobonana uzo-update ngendlela amadatha-ke ngenawo, uzo-update emva kwesikhathi 11 Agasti 2025. Baphila abantu, siyeka thathu kule nyanga, sobona u-Agasti uyophele kangaki. Baphila abantu, baphile sebephila. Okay, right. Bona manje sizama sicapisa iqanda futhi, sidlile lela sobho nelona, sicapisa leli qanda ngoba bisafukamela inkungu ngaleso sikhathi. Izobe silidla lodwa-ke manje vele ekugcineni. Yabona bilambile la ndoda, iqedele walofu le ndoda. Okay, baphila abantu, sizodlala iqanda. Ngizama ukusho-ke le ndoda ukuthi njengoba ishilo-ke, bona uLwesibili namhlanje ingenele le voucher yami. Hawu, iyajabula le ndoda. Kodwa manje into eyinkinga kuzofanele izama mali ukuthi igibele-ke. Mayibuye isingahamba nje unyawo kuseni, izama ukuthi igibele mayibuye. Mayingayitholi-ke imali yokuthi igibele, izolinda nje ukuze ithole imali yokugibela mayibuya le ndoda. Okay, baphila abantu, ingakwazi ukuya ngonyawo ethawini bese-ke igibele mayibuya ngoba izobe sithengile izinto. Okay, hayi izoke izame le ndoda. Hayi baphila abantu, ingenile ivoucher yayo bandla, izoba nokudla kwayo nje le ndoda. Yabona, hawu kuhle. Okay, baphila abantu, baphila abantu. Mhla ka-12 namhlanje Tuesday, ike yasho izolo le ndoda, yabona ithengeni, iyazama ukupatanisa bandla. Yabona ithengeni, ithenga isinkwa manje, izodla isinkwa mhla ka-12. Isalindele voucher yayo. Ubona isekhona le zinto, ekhumbula ilona leyagalike ilo kusele 1 bibophile la, isizoqedela nale sobho. Yabona naleli sobho izozama isiqedele lona, ifake no-rocks bese idla ngale sinkwa. Nawo ama-Tipex asekhona, into eyinkinga yini? Ushukela. Yabona sasenawo nesarebhothi esekhona. Yabona nawo nosawoti usekhona, semningi-ke wona, semningi usawoti. Ama-Tipex akhona manje siyiphelele itiyela, kodwa-ke hhayi bakhululeka abantu, iyaphuma le voucher yami, izophuma nje noma kanjani-ke kusasa ingaphuma. So ngizothenga nje into zami ey'ningi. Hhayi baphila abantu, izozama ukubuyisa amandla le ndoda. Naso isinto sonishane sonashibhile 14 rand. Sithenge ngala ihlala khona-ke namhlanje, sithenge ngala ihlala khona ngakubo le ndoda, hhayi emoli. Yazithola kodwa khona esinye oyithathelana nakusona, bona ngiqhelile nje kulezi ey'seduze, ngisekusuka kulezi ey'seduze kwami abakunika ngakule la oyithathela khona. Okay, hhayi baphila abantu, sengisho njenge-receipt njengoba lingekho. Hhayi izoqedela lezi zinto-ke. Yabona le ndoda njengoba isho ukuthi iyayibhadanisela. Nakho ilona isafela ilona ilenye ifoni, yakhumbula leyana yalona le ayenza ngayo ilo. Funa ayithole le bhetri, le ndoda seyiyazama, ibizama le bhetri, ibhetri yale foni. Yakhumbula le engiveza u-Instagram, ibizama ibhetri yayo. Hayi angayithola, funa lize iyithenge. Yabona isinjani, nathi ngikhombisa isinjani. Nayo ivele iyithenge makuphela inyanga. Nathi ngivula ngibambile, ayibona isinjani, si-fucked up. Nangivele ngiyithenge 50 rand. Ngizama le bhetri nje, ibihamba itraya nje ngala eyingakhona, ingayi ethawini. So nje izozama ukuyilungisa makuphela inyanga, izovele iyithenge ngo-50 rand makuphela le nyanga. Ikwazi ilungu ngoba ifaka 2 ama-sim card. Yabona. Okay, baphileke abantu. Mhla ka-12 Agasti ngikhumbule nesagcine ngawo kumhla ka-10, saye kathathu kule nyanga. Njengoba izodla lesinkwa izobe ibuyisa amandla, ikwazi nokuphumula le ndoda. Okay, baphila abantu, hhayi iyalunga nje into yami,
Sangena naleyo nayo le ngilinde le option yokuthi ngifake imali ebhenki. Ngithi ayikalo ntonje ayivelile option kodwa imali isekhona kodwa hhayi ngiqhubeka futhi ngiyayandisa ngo-R10, o-R5, yabona hhayi ilokhu iyanda nje. Kodwa izogcina ingenile i-payment option yokuthi ngifake imali ebhenki. Okay, baphile-ke abantu into iyancenga le ndoda hhayi ngeke idike ibale, hhayi baphile abantu nabakade ngabagcina ngangihamba ngifuna le bhedi lena. Hhayi ngoba hlampe kade ngibakhumbula ngangifuna nje ukulunga le bhedi ngoba phela basawasebenzisa amafoni. Khona kade ngabagcina ngeke ngaya kubona khona ngala ngala ngihlala khona edolobha lami. Okay, hhayi baphile-ke abantu sobonana-ke, sobonana nje mhlampe kusasa. Kodwa phela uma ukuthi iphume late kusasa kodwa shophu izophuma kusasa. Uma iphume late ngizoya ngoLwesine ngiyothenga iy'nto zami engizozidla bazobona abantu kuningi ngokuthenga. Okay, baphile abantu. I-12 Dilo stofo awu Dilo mbawule Dilo stofo Dilo mbawule kancwe Nkosi yami boka Kito Makasi ayilungile voucher yami angazi upho mhlampe kusasa. Isazama le ndoda isazama sapatanisa Dilo stofo Dilo mbawule. Okay, abaphila abantu phile sebephila. Ngaka 12 August.